uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bazalwane ngami inkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi senifikile. Unithwalile indleleni zonke. Usigcinile sesize sahlangana futhi. Kumusa nje kaNkulunkulu. Yena owazi konke. Sisazolindela abanye ukuthi bafike, ngiyakholwa ukuthi abafikile base comfortable okwamanje. Ngiyakholwa ngakahlangabezana inkinga, ngiyanemukela okwalesi sikhathi sizophinde simukelwe kahle sesiba sesiphelele. Asikakapheleli kodwa siyanamukela kwabaqala ukufika. Izindlu zangasese zinala nangapha ngiyakholwa bavulile umuzi. So namashawa kungale indawo zokugeza ngapha nangapha. Baba angazi bavulele liphi toilet lele ngapha lelia. Kusho ukuthi thina sisebenzisa yonke le ndawo. Phela abancike kithi sebenzisa yonke le ndawo thina. Kusho ukuthi obaba-ke bavalelwe lapha. Kodwa bengingafisa mina ukuthi obaba bathole lift. Thina siqhubeke konke le ndawo. Angithi ngoba sibaningi. Obaba abancane sizoyidla-ke nale ngapha. Shuthi sizoyisebenzisa zonke lezi nala ngemuva ngala. Kodwa ngapha ngobaba. Amashawa obaba alapha phezulu. Kanti sisazothola-ke i-feedback ukuthi silala kanjani. Kodwa indawo zokulala zikhona, iponje ikhona. Ngiyakholwa abazalwane ukuthi baphethe izinto zokubatha. Iphuzu lokuqala. Iphuzu lesibili, abazalwane bazilebelile izikhwama zabo. Ubhalile ukuthi isikhwama sami ngosibani ukuze singadideki ngoba sithenge ey'tolweni ey'fanayo. Siye saba nenkinga yama-suitcase kade sila ngoJulayi. So ngiyacela-ke ukuthi lona lo isikhwama sakhe asifake igama lakhe ukuze kungabi bikho ukuthi siphambane. Kuba inkinga sekufanele sifune isikhwama-ke sesisifuna sebelokhu betshela mina. Sekufanele ngigijime onke amakhono omhlaba ngifuna isikhwama sakho. Ngiyacela sisibhale izikhwama zethu. Umuntu azi ukuthi ngifike nesikhwama esi-brown sinegama lami ukuze ngathi mase ngifika mina nami esami esi-brown bese ngithatha sona kanti akusona sami. Ngiyacela-ke bazalwane kube kanjalo. Ngiyakholwa futhi ukuthi abazalwane bayiphethe izitsha zokudlela. Uma ungasiphethe izitsha zokudlela uzothintana nabekomiti lokudla bakuboleka isitsha uyosibuyise nesonto nespoon nenkomishi. Ngiyacela-ke bazalwane singadali chaos. Akhona lamakomiti, khona ikomiti yezokulalisa basazosho-ke ukuthi senze njani. Kodwa njengoba bengishilo ekuqaleni ukuthi iponje ikhona, ngiyacela abazalwane silinde ukuthi abekomiti basinikeze iponje ngoba banohlelo lwabo abenza ngalo. Sibahloniphe. Siyezwana. Jesu Kristu inkosi. Ngokunjalo futhi nalezitsha ngiyacela ukuthi uphumela obala nje ukuthi ngiyacela ngiboleke izitsha ngohlelo lwabo bazokwenze kanjalo. Akekho ozohamba engasitholanga isitsha ongasiphethe isitsha. Kunjalo-ke bazalwane okunye-ke sisobuye sixhume ngendlela esiqhubeka. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Sengizodlula-ke sidlulele ezwini ukuze abazalwane basheshe bayophumula ngoba kusasa uma kukuhle enkosini usuku lwethu lude kakhulu. Ngizocela-ke bazalwane sihlabelele iculo elinumber 4 emancilongweni bese siya ezwini. Thatha konke ngilothe